Iphoyisa laseThekwini ebelingekho emsebenzini lidutshulwe ngamaphoyisa kamasipala ngezinsolo zokubulala intombi yalo endaweni yokudlela kuFlorida Road. Amaphoyisa aKwaZulu-Natal athe kushone abantu ababili, kwathi ababili balimala kulandela isigameko sokudubulana esibehlele kuFlorida Road ezintatha zangoLwesibili. Amaphoyisa aseBerea aphenya amacala okubulala nelokuzama ukubulala kulandela isigameko lapho indoda idubule yabulala intombi yayo endaweni yokudlela ekuFlorida Road, kusho uRobert Lichundia okhulumela amaphoyisa eKZN. Uthe kubikwa ukuthi umsolwa, oyiphoyisa ebelingekho emsebenzini, uye lapho kusebenzela khona intombi yakhe. Kusolakala ukuthi lo wesifazane uphume kwishift yentathakusa ehlangatshezwe yilo leli phoyisa, livele lamkhiphela isibhamu somsebenzi kanye lamdubula. Umufi ubaleke wangena ngaphakathi endaweni yokudlela, umlisa wamlandela esaqhubeka nokudubula. Kuthiwa ushonele endaweni yesigameko. Amaphoyisa athe abanye ababili bathole imhuzuko yokudutshulwa ngesikhathi sesigameko. Amaphoyisa kamasipala abeqaphele le ndawo abone lesi sigameko ase engenelela. Umsolwa udubule ebhekise kumaphoyisa kamasipala naye wadutshulwa waphuthunyiswa esibhedlela lapho afike washonela khona. ULechundia uthe imbangela yokubulawa kwakhe ayikaziwa okwamanje. uGarrett Jameson wakwa-AL Paramedics uthe baphendule imibiko yesigameko sokudubulana ngezithuba zabo-1 endaweni yokudlela edumile ekuFlorida Road. Ngesikhathi abosizo lokuqala befika bathole amaphoyisa kamasipala ehambisana nonogada abaningi. Abezimo eziphuthumayo bakhonjiswe lapho bekulele khona abantu abane. Kudutshulwe abesilisa abathathu nowesifazane oyedwa. Ngebhadi owesifazane okukholakala ukuthi uneminyaka eko-30 ubudala. Ube namanxeba amaningi okudutshulwa, futhi akukho abezimo eziphuthumayo abebengamsiza ngakho kwabe sekumenyezelwa ukuthi ushonele endaweni yesigameko. uJameson uthe umsolwa ubesesimweni esibucayi ngenxa yokudutshulwa amanxeba amaningi wabe esephuthunyiswa esibhedlela lapho okusolakala ukuthi ushonele khona ngemuva kwesikhashana. Abanye abesilisa ababili bathole amanxeba okudutshulwa emzimbeni wabo ongenhla base bephuthunyiswa esibhedlela esiseduze ukuze bathole ukunakekelwa okwengeziwe abebekudinga. Izindaba usifundelwa uSinothile Maphumulo. Stay connected, stay informed.